Ngiyakutshela ngibuya ngapha enkambini kuyothola ikoti enemustard into eyikhala kahle. Ngiprepare enye into sathi ngiyadla ngizwe ngefone eringa ngalendlini ngisukume ngiyoyilanda. Kula kungena khona le hooligan elinguSteve Ovo. Ngiyakutshela ngazi lembongo elingifunani. Ngiyakutshela udecide ukuthi asirelaxele avithizele kota yami ngimthola kanje sekayicedile. Ongibole kuthisho kusula umlomo. Mimnandi yo. Ngiyakutshela uSteve Over kangisabi ngalendlela yokuthi ungiphaphele ekhaya. Baphinda le ntaba. Bayangena la. uSteve Over uyangena la. Udle ikota yami. Yazini. Ngiyeza lapha eGoli, ngiyeza. Maye sebangijwayela inyongo. Ngiyeza maye. Yabo wena lento yenzile leya lapha uzuphinde zongazi kahle. Uma lo PhD usuke eNatal for ukuzosho lento ngizilandele yena uSteve Ovo. Ngiyakutshela lempama enginike ukujabula emoyeni wami. Wena namhlanje. Yenza umshayele ekhaya. Yenza umshayele ekhaya. Yeah. Amate ulithathile lela bhakede. Ngiyakutshela ngidifithile indoda enguSteve Ovo into bengijabule yona. Bantwana mina ngiyinja yabona uSteve Ovo namhlanje ngimshayile namhlanje. Ngiyakutshela istrata sonke singikholwa ngayimosha mangithi ngimshayile uSteve Ovo nomzanywa wena ngeke alunge. Ngidle phansi mfana ngingena ejardini ngiyakutshela ngisenkingeni. Cela ngitshela umuntu ozongena lapha egeyidini ukuthi angikho. Ngihambe ngemva kwendlu ngiyozifihla khona ngoba ngangena endlini uzongibamba. Makangena shone kulabantwana babuze ukuthi ngikuphi. Ngiyakutshela kaphela imandla ubhizi uzingelana nami. Hayi namthembe yena umuntu ogrand yena le awuthiyami le Malume mniki ikhiya ngeke amoshe umkhukhu wakho lo makamoshe uzatshela thina Ungajontshi la kwami. Ngiyabonga futhi mana angeke angimosha athemba mina. Nalami ngihlala khona ku right akhuleka futhi manje. uMavis no Grace bafike ngokuphapha la ekhasi kukumanje anginakufi. Ngobuso benja wena ngiyavesa ufuna lama chips owathathela umntwana. Ngenzolo buso bebhova. Lakusinda nalephondele semuva. Azini, ngiyani uthathe noma yini oyifunayo la nyaka kenze next university. Why mara ningenza kanje? Ngayisile wena. Manje Usile wena inkinga yakho uzuphinde. And uzuphinde umhluphe lo mntwana uzobona. alihambe kanjani Nkosi? Nami ngiyasiza isitori sakho. Nami bafike bangiphaphela ubani uMavis no Grace. Cabanga bangiphaphela for R2. R2 nomntwana, R2. Hayibo Grace, kabuthi mina ngathuma umntwana for mahala eshop. Lo mntwana ngimnikile R2 yakhe. Unamanga. Yazi wena Ntiba ningathatha leyo amarulo just for R2 wasekhaya lo mntwana. Tibane vele usile yenza ile amaphodlela wakhe awathenga ya cheap.
Hayi bo Mavis mawona ngena ngaziphi ngoba wena lo mntwana nihlobana nokuhlobana. Ungathi ngazingeni ngoba lo mntwana ufana nokuthi wasekhaya. Sakutshela indaba zakho mathi kubambe ngempama biza umalume wakho Aaron ezagijima la. Umalume wami Aaron ma ungena phi manje? Siyamfaka. Aaron! Malume, Chana, ukhala ngani? uMavis noGrace bakuthatha ship bathi nenhloko yemvu and bakubize ngegama bathe Aaron. Bangibize ngegama. Kuyafana Aaron ngeke usenze next. Vele ngeke usenze next. Ngoba sikusabi. Aaron ngawa. U-Aaron manje umntwana Ngayamazi ehlangisa. Cina buye nayo umntwana. Ngicela ukuyisende accountini yakho bese uyinike uSteve Ovo. Kanjani mosasizwani sino Steve Ovo? Ngiyacela manje mfowethu lo muntu uthe kimi uyayidinga. uSteve Ovo uyahlanya ngiyoyidla le mali. Akana bank account so uncle lakhe lisendela mina 100 rand ukuthi ngimnike. Ngiyakutshela zange ngimoshe isikhathi mina ngizidlele yona kasalabo ma 40 rand. Ngisarelaxile ngizwe ngecall le uncle lengitshela ukuthi bayombuza uSteve Ovo ukuthi ngimnikile le mali. Ngiyakutshela le uncle liyangihlolela. Hayi ngibongile ngithuma ufanifikile ukuthi ayobuza uSteve Ovo ukuthi umnikile naye imali. Ngiyakutshela sekumele manje ngihambe ngiyocambela uSteve Ovo amanga ngoba uzongibamba. Iyankele lakho lingisendele i100 rand ukuthi ngikunikeze. So ngiyile ebank ngathola ukuthi umshini awusebenzi. So ngizobuyela ngabo 8. Ngizokunika. Ufanifikile mesangitshela ukuthi uyifakile vele. Angawidlili case lento yenzayo. Ngiyayifuna, angeke ngikushaye, angisali, ngizokufaka even, ngizokubophisa, angisali. Ngiyayifuna namhlanje, ngiyayifuna. Ngiyakutshela mfana mele ngiyenze iplan. Ngizwe enye impama mfana ngisondele kuleya crowd ngokusheshsha. Ngihlangane noNyovest ngimbuze ukuthi kuyenzakalani. Futhi namayela abadlala igame empama ama winile uthola 20 rand. Yebana ngiyayidlala le. Ngiwini ngiyena kumsuthu ngiyoboleka i40. Hosa, sikangine amathata manje. Ngiyakutshela igcina ihlangane mali ngithi ngiyabuya uSteve Ovo ngimthola ngekho. Ngithi ngibuyele edladleni ngibona ingidi engingayazi. Ngiyakutshela uSteve Ovo ngikhiyele ngaphandle. Yoko. Nanti temnyama bakithi baba. Oh bakithi baba. Yena gijimisa abantwana abancane kangaka uyahlanya kanti wena. Yo, ngazongiphaphela wena. Labantwana bathenga imnyama ngokumnyama. Omnyama umkhulu wakho lo washaya screenshot ngecalculator. Yabonakala ukuthi uSlim ufana nale school part ohamba naso. Ngiyakutshela labantwana bamkwatisile ngithi ngiyafika ngizothenga umdoko ngitshela uDodi. Akhohlwe ngekuthengisele lo mdoko. Ngisho lamatsolo akini angigwerini ngokuwoma. hayi nawe ke sicwebhu eseyinkomo Mkhulu wakho. Ngiyakutshela mangiceda ukuyibamba ngale mpama ivele icabanga ukuzilwela. 1 2 ilabuya khona ngespear sabo Cocomelon. Ngiyakutshela ngithi ngisempini kanti ngiyatshontshelwa. Lesicwebhu sizenza uhleva. Ngicacela emva kwemizuzu embalwa ukuthi ngilahlekelwe. Oh!